Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli. Seseka Khumalo ke kumhlonyana kaThobile. But manje ke nani niyabona ukuthi ngihamba nendlovukazi ngizocela nje ukuthi azazise yena uma. Sawubona ma. Yebo, Unjani? ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Usemuhle. Oh ngiyabonga. Ngiyazibongela umuhle nawe. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi uzaziseke ukuthi umama ubani. Umama lo khulumayo uMakhumalo ophethe amatiti amakhanya kude. Umntwana lo bengimenzela umcimbi. Ilasboni yami uThobile Thinini Khumalo. So nginto ezithu kuye ngumphathi ngumama. Siyabonga mama. Mama Khumalo. Waze wahamba kahle umcimbi. Ngisacela nje utshele ke ababukeli ukuthi ke waqala nini ukuprepare lo mcimbi omkhulu kangaka. Hey babukeli. Into kufanele kuyenze if kunento ofuna ukuyenza yiba nesibindi. Manganitshela nje ukuthi ngiqala ukuprepare January angeke ubelieve ukuthi ngikwenze konke lokhu. Nje bengisitshela ngibatshela abantwana bami ukuthi sizodla okudliwayo. Makungekho siphuza amanzi siyalala. So ngokuthi ngendlela bengizibisele ngayo isandla siyi1 akekho ubaba yimi ngubaba ngumama kodwa ngenze sure ukuthi kulokho okuncane ngikhonayo angenze kube kuhle. Siyabonga mama kakhulu umsebenzi ongaka uphethe wedwa. Sibonga nje nesibindi sakho ke. Kuyasho ukuthi ngempela uyimbokodo. Then mama so ubona ke umcimbi uhambe kahle kangaka konke kube impumelelo yini into ongafuna ukisho kubo bonke abantu abakusupportile from ekuqaleni until now. Yazi into engiyibonga kakhulu. Ngibonga umphakathi wala ePhambridge station 2 omakhelwane bavele bonke bala ePhambridge ebengibazisile ukuthi kwenzakalani. Bese ngipointa umakhelwane oyi1 wala ePhambridge uMadlamini wakwaZonto ungenzele ibukayo ekseni abona ukuthi anginayo decoration for itafula wangidecoratela so ubukhelwane nje ngathini nami nginobuntu kubakhelwane so nabakhelwane benza lento engiyenzayo kubo Kunjalo ma because if nawe bongakwenzi I believe ukuthi nabo bebezohlehla bebengeke beze bakusupport but benza lento nawo ojwayele ukuyenza ngicela nje ukuthi uqhubeke ma. Yebo cha ngizoqhubeka kanjalo ngoba ubona umakhelwane begcwele kangaka nje ingoba mina umakhelwane mina ngazi ukuthi akedlulwa uyakuthanda akakuthandi umakhelwane kumele umbulise ukhombisa ukuthi umakhelwane wakhe ngoba kusasa uzokudinga. Okay ma ngisacela ke nje futhi uphinde ubonge bonke ke omama bamatshitshi enibambisene nabo bonke omehlo. Yazi ngibonga bonke onomehlo abathe bafika la nabangaphumelelanga ke ngoba sibaningi sihlukane phakathi kodwa nje ngiyabonga omama besibambisane nabo especially nje umama Manxumalo since eqala ukuba khona from Monday so umcimbi nje wonke benguphathelwe uye ngani ngokuthi siyasebenzisana. Ngiyabonga ayikho into esiphazamisane nayo ngaye until kwaze kwafika manje. Siyabonga kakhulu mama nokuthi nje nathi ke usithembe as iMK ukuthi sikwazi ukuthi sizoba ingxenye yalomcimbi omuhle kangaka siyabonga kakhulu ma. Yebo yazi nani ngaze nginikhohlwe ngiyabonga into eningenzele yona ngiyohlezi ngikhumbula ukuthi even noma uThobile sekamoshile ngiyothatha ngithi Thobile asibuke. Kunjalo ma. Ubona indlela oboyihamba yini lese ukuyo. Ngifisa nje ngathi uThobile angafika ku21st. Sesimele khona ke mama lo. Mina ungithembisile ukuthi mama ngizolinda. Okay siyabonga ba. Babukeli ingakho ke besiniphathele khona CMK sifikile ePhambridge konke kwahamba kahle but ke ngihlale ngisho ngithi it takes a village to raise a child. Ngicela ukuthi ningakukhohlwa lokho but ngalawo mazwi ke ngiyanicela nje ukuthi ningakhohlwa to be kind to each other nisiphathe kahle and nisithande ngalawo mazwi ngithi peace be with you till we meet again. Thank you.